ezihamba phambili. UBaba Penny uthi amaZulu azalwa amashangane kanti uRamaphosa akatholakali. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze-SA News with TK Zuma. Sanibonani. USomahlaya wakuleli onegoda ekhanda odume ngelikaBaba Penny usethuse abaningi emva kokudalula imfihlo yokuthi amaZulu azalwa amashangane. UBaba Penny ukusho lokho emva komdonsiswana ababenayo noNgizwe Nkosi Mchunu, i-President of the Bhinqa Nation. uNgizwe Nkosi Mchunu ukhale ngekhwapha likaBaba Penny athi ulizwa lisuke eGiyani yena ephansi kwaZulu. Baba Penny udine waganunwabo ake uzwe uNgizwe Nkosi Mchunu ekhuluma ngalolu daba lekhwapha likaBaba Penny. Sengikhathele uBaba Penny nekhwapha, ikhwapha lakho selinginukele kwanele, ikhwapha elixhophayo lele ngathi lika anyanisi, ikhwapha lika fish. UBaba Penny udine waganunwabo wadalula imfihlo zokuthi amashangane yiwo kanye azala amaZulu. Kusho ukuthi amaZulu azalwa amashangane. A bad moon. Yes. Oh. Sixolise. Nanti udaba likaBaba Penny. Do you know thina Vatsonga mashangane, we are majority in South Africa. The whole provinces, you are our children. Ningengane zethu. Masinizala nizoqala kusithuka lapha. Anything nyanywanyo amashangane. Senzeni thina nisaba ama-Nigeria lapha. Nizocula ngathi. UBaba Penny akagcinanga lapho, ube sekhuluma amagama amaningi angezwakala ukuthi achaza ukuthini, abe waphinda ethi mayitorobela, mayihlanyela, Mozara, Nyanizara, Bomozara, Bomamazara, Bobabazara, Kuyazarazara, kusho uBaba Penny. Niyasijwayela manje. Mayitolovela. How? Mawufuna kuye toilet ishangane. Mawufuna ukuvoleya dirty mouth ishangane. Leave us alone. We know we are majority. You are talking this because amashangane, we are our father. Singabazali benu. Mbukeli, xhumana nathi enkundleni zokuxhumana usitshele ukuthi wena ulibona kanjani lolu daba lukaBaba Penny lokuthi amashangane angabazali bamaZulu. Kusho ukuthi amaZulu azalwa amashangane. Kungabe udaba ngampela oluyiqiniso yini noma inkinga ikuleli goda elisekhanda? Asizibambe lapho-ke ezamanje mbukeli, siphinda futhi usithamele ngehora elilandelayo. Ungakhohlwa izindaba ze-SA News zicheme udede, zithatha uhlangothi. SA News with TK Zuma.